Sanibonani, sinamukele kuhleleleni nethanda kakhulu engahlukile. Namhlanje sizodigida udaba ledlozi namathongo. Ngabe yini ithongo? Lihluke ngani kunedlozi? Namhlanje sikhuluma noDr Mhlaba ozochazela kabanzi ngethongo nedlozi. Namhlanje ke sikhuluma ngethongo nedlozi, umahluko phakathi kwako kokubili ngoba kunokudideka okuningi uma sikhuluma ngedlozi nethongo. Ukuqala nje masikhuluma ngethongo, sikhuluma ngabantu bakithi abasebenze kahle emhlabeni, basakhela umndeni, basakhela ama-shelter, kwaphela isikhathi sokuhamba kwabo phezu komhlaba, besisupportile, basakha sawumndeni, ebese beyaphumula. Imizimba yabo iyembelwa, bese bona imoya yabo iyophumula ebuthongweni, emsamo kwelamathongo. Njengoba sithi umsamo elamathongo ilabelele khona ubuthongo. Uma sesikhuluma ke ngedlozi, sikhuluma ngabantu okuthe besaphila besahamba kulomhlaba, bahlangabezana nezingqinamba ezithile, ezinye othothi idalwe yibona, ezinye othola ukuthi akuyena umuntu okudalile kodwa wehlelwe isimo esidale ukuthi mangabe kuphela isikhathi sokuhamba komzimba simbeka emalibeni, umoya wakhe mawuthi uyophumula emsamo, ebese abasebuthongweni bangamemukeli. Ucaca ukuthi kuneyinkinga ekufuneka uyilungisa emuva. Uma ebuya kuthola ukuthi umzimba sowumbelwa, akasakwazi ukubuyela emzimbeni alungise inkinga, abese bamba ke umuntu azombamba ngesidlozana. Lo muntu asembamba ngesidlozana afuna ukuthi amxazululele noma amshwelezele inkinga zakhe, amlungisele kwabo buthongo. Sekusho ukuthi ke lo usephenduka useyini, useyidlozi phezu kwalowo muntu, ngoba uthi akayeka amathalente akhe anawo, izinto zakhe ayinikiwe. Uma uzalwa ufumbethe isiphiwo sakho sethalente lakho lasekhabo baba kwesokudla, ithalente lakho lasekhabo ma kwesokunxele. Njengoba wafumbethe lamathalente, uma sekuzovuka osebuye emathuneni esezothi manje mugcinele izinto eziqondene naye, lokho sekusho ukuthi lo muntu uyakudlakameza, uza ngezidlozana kuwena, umuntu enhlukumeza, ukuthi lo muntu uyini, uyidlozi. So umahluko phakathi kwedlozi nethongo lapha. Umuntu uma umlungiselile nje, umuntu umthole ephuma ukuthi uyothwasa idlozi, lo muntu njengoba uyothwasa idlozi uyohlukumezeka la ya khona, ngoba ukhishwe umuntu enhlukumeze ekhaya, vele umkhiphela ngaphandle ngoba ngeke amise emsamo, ngoba emsamo khona amathongo abalela ubuthongo, okuyibona aba-instructor kwalo ukuthi phinde move yolungisa. Ubudlozi bulungiswa ngaphandle. Yini bulungiswa ngaphandle? Ingoba ngeke ubulungisele ekhaya, ngoba idlozi vele umuntu osuke onile ekhaya kufuneka ulungisa. Kuyenzeka komunye uthola ukuthi hayi ukuthi ngoba onile ekhaya wabanjwa igebengu ephumile, osebenza zambulala zamgqiba, amathambo akhe awafika ngekhaya. Lo muntu ubuya abe umoya osubuya uzobamba abaphilayo, athi ambani ofuna amathambo ami, ngifuna abuya azobekwe emndenini la kulele khona abakithi. Lo muntu uthola ukuthi ke manje usegcina naye eba yidlozi ngokuthi ufuna kugcine kubuya amathambo akhe. Uma kugcine wena angene kwena wakubamba, ugcina uhambile wawathola amathambo akhe la khona uyaya bese yaqualify ayolala ubuthongo aphumule, ngoba akasezohlukumeza umuntu, azonihlukumeza ngalutho. Okusho ukuthi kahle kahle amathongo abakithi abalela abaphumulile, abahambe kahle, esibakhumbula usikhumbula imisebenzi emihle abasenzele yona. Amadlozi laba abangakabi nokuthula emimoyeni yabo, othola ukuthi baphuma bona enyameni kodwa abanako ukuthula. That's why uthola ukuthi uphuke egcekeni phulwa amadlozi, vele aphithiza la eminyango ngoba awanako ukuthula, afuna umuntu azombamba ayowalungisela inkinga zabo. Ilapho ke umahluko omkhulu between ithongo nedlozi. Amathongo abheke nje izinto ezimbalwa kabi. Amathongo abheke ukuthi kunengane ekhulayo la ekhaya, yenzelwa umhlonyane. Umhlonyane kusuke kubonga ukuthi ingane ikhulile isithole ubudala bayo. Ingakho kuye kube nezipho eziqhamuke eKhabonina nezipho eziqhamuke ekhaya kubo. Kubongwa ukukhula, isifundiswa nokugqoka ukuthi ke manje susesimweni sokuthi awusagqoki kanje manje suthi ukwehlisela mbijana wenzela ukuhlonipha umzimba. Ila ithola khona isession yokufundiswa ukuthi manje uma ungahlangabezana nomuntu wesilisa so kungaba nesimo esenzeka kuwena ama yintombazana,
uma umfana mawungahlangabezana nokuthi manje wembathe nomuntu wesifazane sengadaleka ichilo ngoba kungavela umuntu isikhathi singakashayi sokuthi usukhithi usuyokwakha umuzi. Amathongo aqondene nalolo siko lelo elinjalo ebese phinde lindela ini ukwemuliso komuntu osekhulile esekubonga ukuthi uyiphathe kahle kwazi wafinyelela esigabeni sokuthi manje useyaphuma usemdala usebheke ukuthi manje senikwa iziyalo zokuthi makufika umkhwenyana manje kuphuma inkomo ufika usenzele kanje emzini umisa igama lomndeni wakhe nesithunzi somndeni ebese kuyadlula kuyiwe kuthenini amathongo abhekeni ukubikwa kwemizi ukushadelwa nayo insizwe siyashadela kuhlatshwa inkomo kuthela umakoti ngenyongo qondene namathongo konke lokho uphinde sebebheke ini ekugcineni nje imhlatshelo le eqondene ukuthi kubikwa umuzi kanjalo lezo zinto ezine hayi okuningi okunye usuke sekuseceleni kwaloko uhamba onquma inkukhu ezithilambo ohlaba imbuzi hamba ohlaba amagusha endaweni ethile sekuyimkhuba yamadlozi leyo lawa kubambe ngezidlozana azama njalo ukulungisa izinto zawo eziqondene nawo okuwukuthi mawungasubukisise kahle kusuke vele kuzobenefitisa wona amadlozi akubhenefitisi wena ophilayo ikhona omunye umuntu yalandela idlozi uthothi ugcine ephelelwe ikona konke anako ekugcineni uthothi akageyinanga lutho futhi ekugcineni ngoba bevele egculisa umuntu ovele owaba nezinkinga zakhe akukho la yena ukumsiza khona isikhathi esiningi kodwa kwamathongo mawulandela owasemathongweni uxhuma direct emsamo kwabalela ubuthongo umuntu makuthiwa ungenwa yithongo njengalaba nje abasebenza abelaphi bendabuko kuvuka umuntu omdala owayesebenza ngalowo moya angene kuyena abe yithongo avela asuka asebenza awemukele ngesilwane kwabo emsamo asebenze aphuphe ingcabo zemithazo zikhe ehlathini bamkhombisa buya ayisebenzise aqale njalo ukusebenza engaphumanga kwathi uyothwasa lo muntu ungenwe yithongo kodwa lo ophumile kwathi uyothwasa uyohlukunyezwa vele uyohumiliate umindoda ugqokisa isiketi ubuyindoda humiliate ilokuzana idignity yakho ushawe ngemvubu ukhiswa amanzi ekseni vele uyohlukunyezwa ngoba uthatha abantu benhlukumeza amadlozi. That's why abasindisiwe bewabiza bathi angamadimoni basuke besho ukuthi ngoba inhlukumezo vele kodwa ithongo alikwazi ukuba idemon noma umoya omubi so bakuhlukane lapho. Namhlanje sikhuluma nogogo owayehluphekile kodwa wakwazi ukuthola usizo kuDr. Mhlaba. Sanibonani, ngingumakhosi oshadele kaShosi. Ngikhule ngumuntu oxhushwa kakhulu isimo segobongo. Igobongo likwenza ube umuntu ompofu empilweni yakho uhlale umuntu oxakekile ohluphekayo. Uhambe kwahamba ukukhula nalento kwazi kwabe ngiyashaka. Ngishadela kwaShosi. Ngafika nakaShosi ngahlala kwabe iyona leyo mpilo yokuthi angibe ngingaphili ngiphile ngingaphili kwahamba ngikhona ngihlezi kwazi kwashona umyeni wami. Ngokushona komyeni wami izinto zangixaka sebisele nabantwana ngathola umfana owayikhonza kaBaba uMhlaba ngisebenza naye emsebenzini ngamxoxela nje isimo sami sonke ukuthi ngixakekile la kanje wayesethi hayi ma ukhululeka ngizokuthatha ngikuse kuBaba uMhlaba eMlasi. Hayi lafika usuku wangithatha wangiletha kuBaba uMhlaba. Afika kuBaba uMhlaba wangibhekela. Seseqeda ukungibhekela wangitshela zonke inkinga zami enginazo. Hayi ke waseqala lapho ke ukungelapha. Wangelapha uBaba uMhlaba ngaze ngasinda. Ekusindeni kwami sihamba isikhathi ngagulelwa umzukulu wami. Akugula umzukulu wami wagula 2 days wafuna ukufa wazisholo yena wathi okunalento engiphethe engcono ngivele ngife. Ngamthatha ngamletha kuBaba uMhlaba.
ngafika baba uMhlaba sahlala endlini yokulinda sisahleli silindile wangena wabuza ukuthi ubani uSibonkosi lana ngase ngiyasho ukuthi nangu uSibonkosi wase ebuya eza nenkomishi wathi kuthiwa ngikuphozise la wamphozisa lana hayi yaqala ingane yavula amehlo ekanti yayijuluka isibomvu yaqala ingane yavula amehlo sangena endlini wasibhekela baba uMhlaba ukuthi inkingi iqalephi isukaphi wasitshena yona wasesinika omunye umuthi wathi sikoduke nawo azafika uphuze selala ngakusasa abese yachatha achathele intweni kuleyo nto kwaphuma inyoka encane ekuyiyona eyayimjuqa ngendlela emangalisayo kwaba ukusinda kwakhe lokho okwesithathu zolo lokhu nje ngivele ngaphambana lo mfana wami waphambana ikhanda wahlanya umfana washisa imbhede wenza yonke into wathuka abantu wenza nje into ezifana uhamba nqunu ngamthatha ngamletha kubaba uMhlaba mangifika kubaba uMhlaba wayibheka inkinga wayithola waseyamelapha namhlanje uphile saka kuningi angenzele kona baba uMhlaba endleleni nje kuhamba esengilaphile izinto zami zakhanya zonke ngayidlalela umncintiswano nje kwesinye sayitolo ngavele ngawina itrailer ngabona ukuthi hayi kusho ukugezeka kwezinto zami uthe kuhamba kwesikhathi ngathola imoto namhlanje ngidrive imoto la ababa uMhlaba hayi unalo usizo kumbi ukudla amandla omuntu uNkulunkulu umphile ngohlobo olumangalisayo ziningi izinto asengenzele zona nje ngisho ekhaya lami kuyikhaya ngeke usho ukuthi ikhaya lomfelokazi ungathi kuzophuma umnumzana kanti kuzophuma mina nezigeti zami ngibe njalo segcikeni ngihambele uNkulunkulu umphile ngoba ngeke ngisho ngithi yena kanawo amandla kodwa uNkulunkulu omphile ekuthaneni asiza abantu baningi abantu asebesizakele ngokusizakala kwami nami ngilanda abanye abantu ngabaletha kuyena basizakele kunamhlanje bayancoma kuhle kumnandi siyabonga nje uNkulunkulu ngathi ngasiza asigcinele yena aphile mhlawumbe kuzokukhule nesizukulwane namhlanje umfana umzukulu wami omunye engamletha la wayenzelwa igobongo namhlanje uyaphothula ngeyintweni ezazimhlupha namhlanje usizakele uyaphothula nje ngisho ekhaya kukuhle kumnandi uyaphothula uyakusiza baba uMhlaba Namhlanje siyithimba lekwasukasukele sivakashela uDr Mhlaba inyanga edume kakhulu eMlazi endaweni yaseThekwini. Namhlanje sihlale phansi naye wasixoxela ngomsebenzi wakhe. Yanibingelela la ekhaya Kwa-Mhlaba Traditional Healers. Lo khulumayo uDr Godongwana inkosi yamanzi. Ukungana kwami kulomsebenzi nguthatha ngimncane bengumfana nje umncane ngizalwa ubaba uMhlaba engonyameni inyanga enkulu uDlothovu kaBheke kusomagxathi nomama wami bewumthandazi ethandazela abantu ubabe inyanga egcekeni mina ke ngifunde emangosu technical bengunjiniya nje ngingayitshelile ukuthi ngingathatha lo msebenzi ngiphikane nokusindiswa ngigijimela koGod's Army ngiyaziwa ngigijima kanti kunobizo ngilongithandazela abantu uthandazela abantu enkonzweni ngithengibona ayibona kusengilongine ibonakaliso bangitshela abazali bathi hayi indoda ngeke ayike indlela unobizo wena lokusiza abantu ngalento okugcine mina ngibasindisa ngokubakhulekela ngokwensindiso uma abanika amanzi ubaba belaphe ngomuthi okuthema kuhamba iminyaka 1994 August 29 kwaqala ubizo lokuthi kufika abantu abaqonde mina ngqo abangibonisiwe abafuna ukwelashwa
So into engiyelapha kakhulu abantu bama relationship abaneyinkinga makuthiwa uhambile umakoti noma umkhwenyana uhambile umuzi uyabhidlika, ngidume kakhulu ngaloko. Ngidume kakhulu ke la imlazi ngokubuyisa into ezilahlekile, into mayintshontshiwe bayazi abantu ishone ebheka kumhlaba izobuya. Ngisebenzela la imlazi nakwangcolosi eHillcrest lapho amasejaram ekhona. Hillcrest ngiqale khona ngo2002 sengiyovula indumba la ngifaka khona abantu emanzini abanomndawo, ngibafaka emanzini ezizibeni ila ngineziziba khona eHillcrest nentaba yokushisela iminikelo, ngoba okwami kuhamba nobuthandazi kanye nobunyanga besintu kakhulukazi. So umsebenzi wami uhamba kanjalo, umuntu onenkinga siyamhlolela simelaphe ngemithi yesintu, esontweni ngesonto siyathandazela, abagulayo baphile futhi. Zombili lezi impilo kuyahambisana ziyenzeka. Inamba yami engitholakala kuyona u083 512 0167 083 512 0167. Hayi ke akwesibheke siza ukuthi omkhulu bazothini. Sikhuleke gogogo komkhulu makhehla amadala, siyakhulekela kunina bakwa-Mhlaba, sicela indlela nabantu sebekhona la ufuna ukuzwa indlela zabo, indaba zabo. Khulumani makhehla nisikhanyisele omkhulu ukuthi kukuphi ngempela inkinga ekhona phakathi kwesimo sendaba. Mpumalanga entshonalanga eningizimu nasenyakatho, magumbo manomhlaba, hlanganani bomkhulu nani bogogo. Siyakhulela, boniseni makhosi. Okay. Ya, masibheka inkulumo la abantu abadala bayaveza la, bayakhuluma. Kusukela ebuncaneni kukhona isiphiwo esikhona la sokuyisebenza. Isiphiwo sokuyisebenza esihamba namabhizinisi, ukuyisebenza okuhamba nokuthi manje kukhona into kodwa ekufuna ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ubuye ngathi ungayilungisa, ngoba kusengathi singabuka sihlehle siye kumama okuzalayo. Masihlehla siya kumama okuzalayo. Umama okuzalayo usebenzile kakhulu emhlabeni, ekusengathi ningamenzela into engakufanisana nokuthi niyambonga ukunikhulisa, niyambonga ukunenzela izinto. Ngesilungu bathi Thanksgiving, nimbonge nje umama, nibonge ukuthi uniphilisile, ngoba umama udlule ingqinambeni ezinkulu ekhaya. Emndenini kukhona abantu abebe nengcindezi yokucindezela ukuthi ningaqhubekeli ukuya phambili, ningabi nayo impumelelo, kodwa waphikelela yena, wanilwela ukuthi nibe abantu abaphumelelayo. Ngendlela lezi zinto ebezenzeka ngayo bekunana lento ukuthi kufuneka ngisho kwezemfundo nibe abantu engathi niyacindezeleka, kuyahlehleka, akiyeke emuva. Izinto zakho uzenzeka lukhuni kanzima ukuba uyena umuntu onenkani yongafuna ukuhluleka, ngabe uhamba kwahluleka. Inkinga ekhona nje manje kuthiwa la masibuka kahle, inkinga ekhona kunalento ukuthi mawusebenza usebenze kube nalento kube ngathi yumphame ephuca, kube ngathi uyaphuceka. Izinto suke suyimukelisiwe ezifanisana nemali, kunesibopho esivalayo sibe ukhiye sidala ukuthi impumelelo yakho ihambe bese iyama. Okunye okwenzakala empilweni yakho umuntu oqala izinto uyiqala uzuze nento igcina isithatha over abanye abantu beyibona abaqhubeka nayo, uthole usaliselwe emuva ezintweni esigabeni sezinto ezifana nama promotions, ezintweni ngabe uyakhuphukela uyaphambili. Kodwa kakhulukazi kunalesidalwa sakho esimhlophe senhlanhla olokukhule naso njalo, esifuna ukuyimela, esifuna ukusebenza. Ububi baso ke sinomkhutshana ukuthi senze umkhubo ukuthi relationship wise sibe nokublock, singavumi ukuthi ukhululeke kwezama relationship. Nithole ngathi ngaba nale inkinga ku relationship, gcine ngabe khona ubumnandi nobuhlo buyaphambili, sifuna ukuthi uyimele kuyona yonke into. But iloko okuhlupha odala manje uthola ukuthi umuntu niphila kamnandi naye nibambisene, mekodwa wakhuluma ngo further step ukuthi akuye phambili, sekuzoba nama conflicts nama clashes, ugcina usuzwa nawe sengathi liyaphela uthando ngaphakathi kuyena. It's just lesidalo sifuna nje ukuphakanyiswa, kodwa bese kuba naleyanto yokubonga umama. Khona into enhle enkulu eyovuleka ekubongeni umama, meke nathi lesenza umcimbi wokumbonga umama kuyobe sekuyakhanya. Uma nawe ufisa sikuvakashele esigodleni sakho,
dayela le namba